It would have been unfair if I could teach for this long without acknowledging this iconic hero for his ingenuity as well as sacrifices. I open quotes. Do not judge me by my successes. Judge me by how many times I fell down and got back up again, I close quotes. Without romanticizing hardship, challenges, weaknesses, past mistakes, and problems, I guess Dr. Nelson Mandela meant it is imminent that problems and challenges are imminent. Nonetheless, we should never allow a situation to define us. Kulungile, usuwile, vuka uzithintithe, uqhubekele phambili. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Siyaqhubeka namhlanje nombhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa ubhuku lwamanqe obhalwe ngu-E.J. Mhlanga. Senza umbuzo omude. Uphawu lokuhlaziya. Inkomba ebizwa ngokuthiwa ngumsebenzi womlandi. Sizoqalisa ngokuthi singenise. Umlandi womdlalo ngumlandi wesibili. Wethula indaba ngenkulumo-mpendulwano phakathi kwabadlali noma ethule indaba ngenkulumo kayedwana. Umlandi unemisebenzi emihlanu ayenzayo. Ngicela ukuma kancane ngicacise okulandelayo. Kule channel ethi The Curriculum Breakdown saqopha ivideo ekhuluma ngokuthi uphendulwa kanjani umbuzo omude. Ngakho-ke la angizukugxila kulokho. Ngizogxila ekutheni nje mina manje-ke ngihlezi phansi ngiphendula umbuzo omayelana nomsebenzi womlandi. Sesingenisile-ke esingenisweni se-essay yethu. Sichaze ukuthi uyini umlandi, saphinde sachaza ukuthi unemisebenzi emingakhi. Okusho kona ukuthi umzimba wale essay uzobe manje ubheka le misebenzi emihlanu esesiyishilo ngenhla. Umsebenzi wokuqala, umlandi uyalandisa. Mfundi, mlingani, okuhle ngezinkomba ngemibuzo emide kanye nezimpawu zokuhlaziya ukuthi ziyathelelana. Lo msebenzi othi umlandi uyalandisa uyathelelana nombuzo omude nenkomba noma nophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yisakhiwo. Sisho ngani? Sisho ngoba uma ngabe ulandisa uxoxa indaba kusukela ekuqaleni okuyisingeniso uye phakathi nendawo okuwumzimba uze ufike ekugcineni okuyisiphetho. Khumbula-ke isakhiwo incwadi yonke, ngakho-ke angeke ubhale yonke into uzothi qaphu qaphu ngoba phela isekhona eminye imisebenzi yomlandi emine
Uma uzoxoxa ngalo wande kakhulu noma wenabe, uzogcine ubhale umsebenzi owodwa oyogcwala amakhasi ayi10. Ngakho-ke uzobhala okubalulekile okusemqoka. Ake siboneke. Le ndaba ikhuluma ngomlingiswa osemqoka uPhindisiwe obhekene nenkinga yokuhilizisana neshende lakhe uNkululeko. Isisusa sodweshu yizimfihlo abanazo bobabili. Isizinda isebhange iforamu futhi isimo asisihle, bayaxabana bayasongelana. Isikhathi samanje kunamabhange, kunezimoto, kunamajele kanye no-AK-47. Ukubhebhetheka kodweshu ingenkathi uNkululeko ethatha indlela eqonda kwamathonsi eyodalula izimfihlo zabo noPhindisiwe. Isixakaxaka, cha-ke phela mfundi-ke lapho-ke uzothatha nje okuncane okubidlana, mhlambe inkinga ezimbidlana nje ezincane ozikhumbulayo. Kungezona ezenzeka kuPhindisiwe kuphela, kodwa izinkinga nabanye abadlali ababhekene nazo. Uthi qaphu ngazo uze ufike kuvuthondaba lapho beboshwa khona oNkululeko noPhindisiwe noMaqoma ongumngani wakhe noSikela. Bese uphinde ubhala uphola vuthondaba lapho uThamsanqa esefunda incwadi eyibeka esifubeni sakhe ekhumbula noma ejeqeza emuva mayelana nosuku abashada ngalo benoPhindisiwe. Umsebenzi wesibili. Umlandi uyangenelela. Uma ngabe sithi umlandi uyangenelela, sichaza ukuthi le ndaba idlalwa enkundleni yokudlalela eshashalazini esiteji. Ngakho-ke uma ngabe engenelela umlandi uyaphazamisa. Kusho ukuthi uphazamisa kanjani? Uphazamisa ngokusebenzisa amagama akubakaki, aphinde asebenzise namagama abhalwe ngefonti ehlukile. Siwabiza ngokuthi ayini lawo magama? Siwabiza ngokuthi ayimiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Ake ngiphinde ngiqale phansi. Umlandi uyangenelela. Ungenelela ngokuthi asebenzise imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Awukwaze kwakuhle kakhulu ngani yami, ngoba izinkomba, izimpawu zokuhlaziya noma imibuzo emide iyathelelana. Lo msebenzi wesibili othi uyangenelela uyathelelana kanye nenkomba nombuzo omude noma uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yimiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela isethulela isizinda. Wemfundi, angeke uze uyikhumbule-ke manje incwadi phela ukuthi kusebhange iforamu nanguPhindisiwe, awuze ukukhumbula lokho. Ngizocela ukuthi uma ngabe uhlangana nalo mbuzo omude bese upheqa iphepha uye embuzweni emfushane uyobheka isiqeshana esizobe sicashunwe kulo mbhalo ubuciko. Nakanjani angeke kwenzeke ukuthi ungawatholi amagama abhalwe kubakaki. Angeke kwenzeke ukuthi ungawatholi amagama abhalwe ngefonti ehlukile. Bese ukhuluma ngesizinda.
Siyazi-ke sonke isizinda sithinta okuthathu, okuyisikhathi, isimo senhlalo kanye nendawo. Umsebenzi womlandi wesithathu, umlandi uyayiqondisa indaba yakhe. Lo msebenzi uyathelelana nenkomba ebizwa ngokuthiwa yisivinini. Kusho ukuthi la umfundi uzoxoxa ngezinto ezimbili, uzoxoxa ngenani labadlali balomdlalo, bangakhi. Bayi11, bangu-11 ngolimi lwasemzini. Bese ubagagula kunoPhindisiwe noNkululeko, uMamhlongo noMathonsi noThamsanqa, njalo njalo. Okwesibili, uzokhuluma ngezinto eziphathekayo, izibhamu, ukukhala kocingo kanye nezinye. Ungakhohlwa-ke, ungabe subhala ukuthi kanye nezinye, zigagule ngamagama azo. Ubusuyasho-ke futhi ukuthi isivinini salomdlalo siyashesha. Uma ngabe ufuna ukwazi kabanzi ngesivinini, shona le phansi kuyo yona le channel uyobheka ividiyo eyayikhuluma ngesakhiwana, umsebenzi womlandi, isivinini, ukujeqeza emuva nohlobo lombhalo. Ngiyabonga. Mangidlulele emsebenzini wesine. Umlandi usixhumanisa nabalingiswa. Lo msebenzi uyathelelana kanye nenkomba, umbuzo omude nophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukuvezwa kwabalingiswa. Siyabazi abalingiswa ukuthi bavezwa kanjani. Bangavezwa ngamagama abo, ngezenzo zabo, ngezevatho zabo. Ngebhadi lethu laba balingiswa abaveziwe ngamagama abo. Asinalo ithamsanqa esizulwini. Asinaso isibongo sakwaMakhangela esizulwini. Ngakho-ke kungangcono ukhulume ngezenzo zabo. Ukhethe abalingiswa abathathu, labo owaziyo ukuthi ubazisisa kahle ukusuka nokuhlala, uyabazi. Bese uxoxa ngabo bobathathu. Umsebenzi wesihlanu, umlandi wethula amaqiniso. Bese ubhala phansi mfundi ukuthi siyayikholwa le ndaba ngoba sixoxelwa nguye. Usethulela iqiniso lokuthi kuyenzeka izimfihlo ziphumele obala. Yana-ke encwadini uyothi qaphu qaphu izibonelo ezifakazela lokhu. Umlandi usethulela iqiniso lokuthi kungenzeka umuntu oshade naye ungamazisisi kahle. UThamsanqa akamazi uPhindisiwe. Buyela encwadini wemfundi uyothi qaphu qaphu. Ake manje sibuyele emuva kancane wemfundi. Lo msebenzi othi umlandi usethulela amaqiniso, uthelelana namuphi?
umbuzo omude, inkomba noma uphawu lokuhlaziya. Uthelelana kanye nale nkomba ethi indikimba nomyalezo. Ngenkathi senza inkondlo ethi thumela uZamcolo Nkosi, sishilo sathi indikimba yiqiniso. Okubalulekile okusemqoka, kodwa-ke uma sesiphendula umbuzo siye sithi indikimba yingqikithi kanye nomongo wendaba. Ngakho-ke manje yamanisa-ke phela iqiniso nesifundo umbhali afuna ukusidlulisa ukuze sibone umyalezo. Uma usuxoxe ngayo le misebenzi yomihlanu, usuzobhala isiphetho se-essay yakho. Khumbula, nasephepheni lakho lemibuzo kubhaliwe ukuthi isiphetho uvo lomfundi. Mina njengoba ngiyafunda-ke manje sengizobhala esami isiphetho okungesona esakho ngoba angikwazi ukuthi wena ucabangani. Mina ngizothi umbhali wale ncwadi ongumlandi wesibili uphumelele ukusethulela imisebenzi yomlandi. Hayi mina bese ngizoma lapho. Mangabe-ke mhlambe-ke khona okusilele noma okusalele ngemuva, hayi kusho ukuthi-ke manje laba bamakhala leli phepha lesibili sebangasisiza-ke basichushise. Ngiyabonga, nisale kahle, niyathandwa. Ningakhohlwa ukusubscribe kuwo onke amashaneli. Ayikho ishaneli ebaluleke ukwendlula enye. Eyokuqala yilena ethi The Curriculum Breakdown. Eyesibili yile ethi isiZulu Grade 12 Intervention. Eyesithathu ithi isiZulu File The Chat Room.